sikazwe lonke lona. Ngaphambi kokuthi ngibingelele nje asibonge bafowethu ukuthi uSibiseko isigunyamphoto njengedela kufunya uzengandiyadela ngoba sayinyathela into kanina uthi makathi umfonkosi madoda umfoka igaqa ikaphupho negaqa ikayiphanapo bathi libovu ibhuni libovu ikhalathi awu suka usho mina madoda ungenyaweni kazolokhu ukhicikhanqa ngelake ngengeleko njengamajilo kusumthanga lawo ey'gwini zasemlazi umfoka uthuza nesitimela sabalahle umfoka utazibhazela ngathi kwethu anginawo amaningi ngibe senkanteni yokuthi uhlelo liphethwe oMC abangenamona angiqashiwe la ekhaya kodwa ngenxa ungabinamona bathi umfana wozo uzovela ngoba bayazi ukuthi sihleli sihalela ukufana nabo ngibongiseni ngani zakwethu njengobani babazane engimshiya nalo lithi mawubheka isikhathi indlela sokuyiyona manje sekulate ukuthi usangahamba hlala kuze kuze noma ngabe unendoda ezofika ekushaya hamba uyoshayela into ekhona ukuthi umcimbi uzowazi waphela noma bangakutshela ukuthi nami umuntu wakho unomuntu la ubatshela ukuthi ngokuhle nawe nami ngiyadliwa la khona ongenamoto man sebe kakhulu ngenza wethu niphile asambe sekwenangoma kwelakithi manje awusuka